Lo sathane lekungiyona sitha lesilwa naso akasiyo umdali. Noma ngayini lengahlelwa sitha yentiwe sitha, angeke sitha sidale because sitha is not a creator. We have one creator. Hayi, ngikhuluma ngedwana la. Akunenzaba ukuthi wendlula kusiphi isimo umuntu lomusha. Akunenzaba ukuthi usuka kuliphi likhaya. Akunenzaba ukuthi umzali ulana usuka kuphi noma ngikuphi la udlubulunzeke khona wendlula khona. Kepha le nto akutshela kona kunye namhla mntwana sekhaya. Na ungavula lo mlomo uvumele nakule nkulunkulu akusho. Kunetintfo letinkhulu lotawuphuma kule service yanamuhla utiphethe. Yabazalwane titsa tethu utawumangala ukuthi kwentekeni. Ingani thina sidabe sihlangane naJehova. Sidabe sihlangane nemdali welizulu nemhlaba. Ngikhuluma nemuntu lamuhla lotawuphuma nemlilo lomusha waNkulunkulu. Ngikhuluma nemuntu namhla lotawuphuma nepurpose lengiyo. Hayi, khuluma namakhelwane uthi kule purpose man. Khuluma namakhelwane uthi kule purpose. Lalela ngokuchazela. God is a creator. The devil is not a creator. So if there's anything that the devil will ever do in your life, it is what we call counterfeit power. That is why laba believe nabaya kulele tinye indzawo lathi umnakethu bavela kito bese kuphakama lama aerial. Khuluma ngedwa manje. La khona bathi nabavela khona bese kuphakama lama aerial. Into yalapha itakuthusa ngoba uthi na ungena nje ungakeva nekuthi kuthiwani kube lokhu nje ubhulwe into emoyeni kuthiwe khuluma wena, vuma vuma, usuku lapho uthi ngiyavuma, umbuto uthi uvumani? Hayi mana, ukhuluma namakhelwane, amakhelwane usuke uvumani? Yayini lapha itakuthusa, kuthiwa nje vuma wena, siyavuma, uvumani? Uyathi ukuthi ngizama kuchaza kuthini lokuvuma lokwentiwa kuleya ndzawo, ngilokuvuma lokumele ngakuvunywa. Ngithi ngishido ngathi kudala tintfo kukuNkulunkulu. Nangabe bantfu balela live bayavuma labavuma khona kahle kahle, nakunemuntu lobekumele avume bekungimi nawe nasidibane naJehova. Nakathi uNkulunkulu ngiphilisa abantu namuhla, bethu uthi ngiyavuma. Nakathi uNkulunkulu ngikhulula abantu namhla, bethu uthi amen. Yabazalwane, nawusendlini yaNkulunkulu asikethi kubota inconcile, sithe kubantu labatawuphakama bakonze ukuthi yini le yentekako la.